penis rub ikusiza ngani? Isiza wena njengomuntu wesilisa ukuze moyo emcimbini ithulusi lakho liqine ngokwanele. Namuhla siyamangala uyakwazi ukimcimbini kodwa ithulusi lakho liqine ngokwanele. Nawe ngokwakho uyalizwa ukuthi cha alicinanga lezi livukile kodwa liqinanga. Wenza njani na ngopenis rub? Uyamvula upenis rub wakho induku yakho le. Uspray ta endukwini yakho. Uze maso spray lapha endukwini yakho ngalo penis rub ulirabe uhloko kulidonsa ngathi ulisa phambili kanje. Yabona ngathi ulisa phambili kanje ithulusi. Ulirabe uhloko kulidonsa ngathi ulisa phambili ithulusi lakho. Ayikhulisi akuyena umkhulisa lo kodwa ipenis rub. Ulirabe uhloko kulidonsa. Iyenzani ke le penis rub? Iyenza imisipha yakho ukuthi iluleke. Umuntu wesilisa ngaphakathi lapha endukwini unemisipha. Le misipha iyona ekumele ukuthi igcwale igazi ukuze kuqine ngokwanele lapha mawuye emcimbini ukore amagoli abonakalayo. Kodwa uma ngabe le misipha igoqene kuzovuka yebo sali. Kodwa ngeke uqine ukuzivuka nje ukuthambe. Hayibo nawe noma ulahlelo yazi ukuthi hey uthambile mos. Kuzovuka ukuthambe ngoba imisipha igoqene yona ngokwayo le misipha. Ngakho ke igazi alikwazanga ukungena hulukuhlu ngokuphelele lapha. Okwenza lokho ukuthi lowa kwakho wesifazane angakuzwa angakujabulele futhi ukwembatha nawe ngokubona ngathi uyamenculisa. Nawe umuntu wesilisa ungajabula ngokuphelele ngoba phela ngeke uzwe lento ofuna ukuzwa ngokuphelele kuthambile lapho. Uyabona indaba? Umunye ivuke athi holokohlo imshiye endleleni is because imisipha igoqene. Ingani sinomuntu ongavukelwa, sinomuntu ovukelwayo kodwa engaqini. Namhla sikhuluma ngalo ovukelwayo kodwa engaqini. Sidinga ipenis rub ulule imisipha iluleke imisipha yakho ligazi lingene ligcwale. Emva kwaloko ke uma uyovakasha kuvakasheke ngoba le misipha usiyilulile. Omunye litshopeli lingene phakathi awudingi umkhulisa, udinga ipenis rub ulilule lidlodlobale londe ngoba njengoba kuyiwitha liyatshopela lithi mfici. Yabona mase tshopela lithi mfici usuyacinga nawe noma uhlokoloza Nkosi yami umama kasajabuli uphela lapha eminyango dinga ipenis rub linabe lithi mawungena ngeneke. Omunye ngenxa yokukhula izifo ezithile igazi leli lakhe lisaphambi kahle. Uyabona udinga ipenis rub igazi lakho likwazi ukuthi lichubeke kahle lapha ngaphansi. Omunye sakanomkhaba sifihlekile manje ishandisi udinga ipenis rub isikululeka kancane ukwazi ukubona nawe. Kodwa ke ayikhulisi iyayidonsa inabe ilule negazi nalo lingene ngokuphelele ukuze mawuliqinile liqine lingaqini kodwa lithambile. Afuna ukuthi lithi bheka nje uyayibona le nto lewe iqinile kodwa buka afuna once walibamba lathi la kuvumela athi bhoto udinga ipenis rub. Sukuma njengamanje uthinta inyanga yamacala embanambela so 78 892 3264 uthola ipenis rub. Silaphe manje lento funa ukuthi mayibambile hey baba ubona imisipha edlodlobele ithi nawe uzosayiqinile impela muzi hulu ukuthi ugudle manje ugudle. Bantu bakithi ngachaza kushona ilanga niyakwazi insizwa sithinteni ipenis rub iyatholakala kabukhonde bezitha nyanga yamacala. Nikhumbule ayikho engane nesixazululo. Uzithi benkinga usho nesixazululo.